Indoda ephakamisa iglasi iyayinyakazisa ngesinono amanzi aphenduke iwayini elibovu ukuphazima kweso. Akayona imagician, kodwa uyimishini yokubamba labo abangundabuze kwayo kulamalanga. Wasivula isandla sakhe kwavela ukuthi bekade vele ephethe udayi obuvu esandleni. Lo madala lo wake waba imagician before. Wakhetha ukuyeka ngoba uma wenza imagic uyenzela ukuphila ugcina uphula imithetho. Umadala ubuyisela uBena ngaphakathi la kuthethwe khona imali izolo. Wamvezela ukuthi laba abawu4 bayalirobhe kanjani ibhenki bekude ebangeni lingamamayela ayizinkulungwane. Ugqokisa uBena isigqoko amgibelise kulomshini osamnyama. Umsizi wakhe ucindezela ibhathini. uBen uphoseka kwi-vault. Ucace ukuthi le vault angena kuyona ingaphansi kwestage ifakwe yibona. Kubukeke ngathi okhethwa ezihleleni usuke engaziyo kancha. Yonke lento iplaniwe. Indoda ye-French abevele beyilandela isuka eParis iya eLas Vegas bese beyithumba umqondo. Nehlala ehlisi sona sasikhethwe ngokwazi. Yena wayengazi, wayizitshela ukuthi unenhlanhla ukuthi kukhethwe yena. Imali yona-ke bayisitha kanjani ebhenki? Le phathi yona-ke ethanda ukuba inkinga. Omunye wobo4 wayeceshe ngaphansi kule truck yemali and then athumbe umqondo kadriver we-truck bantshontshe imali yangempela bayireplace ngemali yakhiwe ngephepha lemlindi bayishisele kwi-vault. Lolu hlobo lephepha alinantuthu futhi alinamlotha. Lapho bese beqedile ngerobhari bathathe le abayintshontshile bayifake kwi-vault eyifake. Iyona labaphisana ngayo ngosuku lomlindi. Kodwa konke lokhu bekuyithiyori kamadala, abukho ubufakazi obugcwele. Asike sibalindle abo4 kwishow elandelayo mhlawumbe sizobabamba. Kulokhu umlingo engathi uzoba mnandi kakhulu okudlula ukurobha ibhenki. Uhuge unike zonke izibukeli ama-envelope uthi ababhale ama-bank balance abo kuma-envelope bese bewaphakamisa ngaseziphongweni. Esikhulu u-Ada wayemenyiwe kule show kanye namanye ama-billionaires. Eyakhe envelope kwakumele ibe nkulu ngoba i-bank balance yakhe ingaphezulu $140 million. Manje uhuge utshela izibukeli ukuthi azisebenzise amathoshi zikhanyise ama-envelope azo. Ngomzuzwana nje zathuka izibukeli zithola ukuthi emalini ezibhale kuma-envelope kunemali edekayo abangazi iqhamukaphi. Okanjalo nakwisheke lika-Ada ibhalansi yashintsha. u-Ada wayesadidekile wabona ukuthi umlingo walabo u4 ukhona ngempela. Kusenjalo izibukeli zonke zingenelwe imiyalezo evela emabhenki azo. Imali yayingenile ngempela. Inhloso yalishuwa namhlanje ukuntshontshela aba-rich kunikezwe abaswele. Emva kweshow abawu4 sebeyahamba uBena waphuthuma estage ethi uyababopha, kodwa wavele wambozelwa yizibukeli ngoba ngohamba kokuqala kweshow babethunjwe umqondo uhuge. Kwababhlungu ebabuka behamba engenakwenza lutho.